izinto engikuphathele zona kuleli hora zemidlalo zimi kanje. Injabulo ibithebhe kwiqembu le-Kaizer Chiefs ngesikhathi bangompetha be-Home of Legends Cup. Umbukela i-Kaizer Chiefs iwine umqhudelwano wosuku i-Home of Legends Cup emva kokuhlula iMamelodi Sundowns ngamagoli 5-4 sekukhahlelwa amaphenathi eNelson Mandela Stadium eGqeberha namhlanje. Umbukelo lomdlalo uphele zibambene ngesihluthu, uphele kuyiqanda ngapha neqanda ngale. Amakhosi afinyelele kwamanqamu ngemuva kokuqeda ngeLamontville Golden Arrows eyishaya ngamagoli 2-0 ekuseni. iSundowns idlule kwiChippa United endleleni ibheke kwamanqamu emini. Lo mdlalo bese uye emaphenathini ilapho khona i-Kaizer Chiefs inqobe iMamelodi Sundowns ngamagoli 5-4. Sithi halala kwiMpofana halala.